ngithi mahleli kusofa ayilokhu engikhuthalaza, hhayi nginganaki ngathi mangisukuma, ngasukuma isandla sakhe esila kumina ngasisusa isandla sakhe. Ngiy'tshela ukuthi nje hlampe noma usedakwe kakhulu angazi kodwa nje akungifikelanga ukuthi uSibara angenza into ebhedayo kumina. Hhayi uSibari kwahamba hamba ngambona esengihaga esengikabula nami ngagcina sengimkabule. Ukuqala kwethu ukuthandana-ke saqala lapho. Ngibambe lapho-ke mntakama. Angikutholi ukukhululeka. Kusukela manje-ke, kusukela nanamhlanje usuka le uzongiletha la kula bantu baka-Black Love ngihlambalaze ngento owayenza ngamabomu. Sangagcina-ke lapho futhi ngagcina ingane le enginayo yomfana naze nazala ingane wena awufundanga ngisho ukufunda okokuqala. Mina kade ngisebenza benginondla ekhaya ngokuhamba kwabazali, bengikondla isikole futhi awusiqedanga, awuzange uze usiqede nanesikole. Ngithi ngiyakuzama ekugcineni wena uzolala nomyeni wami. Kusukela namhlanje dadewethu okwami nawe uphelile ngoba uhlulwe yini, uhlulwe ukuy'phatha, awunayo into ethi isimilo, ayikho into esimilo. Akwazi ukuthi njengoba silamana nje nawe ngimdala kunawe ukuthi uma ngikushiya ngikuthemba, wena kufanele ukuthi ukwazi ukuthi wena uzolala nendoda yami pho. Mbukele ekhaya, igama lami ngu-Olwethu, mina ngicela ukwamukela ohlelweni le-Black Life TV lapho sithi khona kuwona bhodla ebese uthola usizo. Njengamanje-ke la sinoma wami ozosebenzisa lona leli thuba leli lokuthi asole usizo ebese eyakhipha konke okungaphakathi kuyena. Mama ninjani? Siyaphila sesinjani? Ngiyaphila ma. Bengisacela manje sazise igama lakho, isibongo nokuthi ukhulelephi, wakhula kanjani? Yebo, mina igama lami nguThembelihle Dlamini. Iyo. Ngokukhula ngikhulele emakhaya eJozini. Angisenabo abazali. Khuliswe ugogo wami. Ugogo wami abazali bami bashona ngisayingane, angibazi. Ngeke ngize ngibakhombe ngisho uma ngathiwa ngiyababona. Iyo. Ngikhuliswe ugogo esikhulisa ngempesheni yakhe. Sibathathu kuma amantombazane amathathu amantombazane. Yebo. Uma wami abazali bethu bebengenazo iy'ngane zabafana. So nje isikhathi esiningi sikhule kanzima, sikhuliswa impesheni kagogo. Impilo ibingekho lula, bekunzima nje. Angifuni ukuqamba amangabe kunzima. Ngafunda amabanga aphansi. Ngawaqeda ngafunda amabanga aphezulu ngagcina ka-grade 10. Ngangakwazi ukuqhubeka ngenxa yesimo engangisibona ekhaya ukuthi mina obemdala. Kwafanele ukuthi ngikhulise iy'ngane eziwu-2, kakhulukazi umagcina wami, yena ubemncane kakhulu. Yebo. Benakekelwa yimina ngoba ugogo besemdala. Ezinye izinto bengakwazi ukuzenza, mina bengikwazi ukunakekela usisi wami omncane, ngimgeza, ngiphelezela mengabe esikoleni. Ngenxa yokuthi-ke into eyenza ukuthi ngingakwazi ukuqhubeka ngiqede isikole ngoba ngibona isimo sasekhaya. Emakhaya beke kuvela indaba zamatoho ukuthi fanele nihambe niyolima. Mhlampe nohlakula umoba bekuvela lawo matoho uyitholele leyo madlana. Ngagcina sengisebenza lapho kumphela ngangisakwazi ukuqhubeka nesikole. Yebo. Ngaqhubeka ngasebenza ngaze ngathathwa umalume wami ohlala eShepstone. Yebo. Ethi angizomsebenzela esitolo sakhe. Bene-tuck shop ngaleso sikhathi. Ngahamba ngohlala khona. Ugogo bengasekho-ke emhlabeni. Iy'ngane lezi zasekhaya zihlala ka-anti wami. Yebo. Ngahamba ngosebenza-ke esebenzela umalume e-tuck shop. Lokhu okuncane anginika khona ngikuhambise ekhaya. Lokhu okuncane anginika khona ngikuhambise ekhaya. Kwazi uba-ke nogogo ugogo vele engasekho emhlabeni. Kwazi uba nami-ke ngiyakhula ngihlangana ukukhuluma nabantu. Ngakwazi ukuze eThekwini ngizofuna amatoho. Ngafika eThekwini ngaqasha. Ngaqhubeka ngisebenza kuze kube manje.
Okay, no, sajabula kakhulu mawukwazi nendlela okhule ngayo. Sithemba ukuthi uNkulunkulu wakuqinisa ukuthi ukwazi ukubona izinto ngendlela ekufanele uyibone ngayo. Sibonga nje nokuthi wakuvikela kwaze kwaba manje. Mawami ngicela sisebenzise leli thuba ukuthi ubhodle awuke usichazela kabanzi ukuthi yini ekuletha le ekhaya, usitshele nje la iqala khona kuze kube kufike ekuthenini uyazibona nawe ukuthi udinga usizo, uyadinga ukuthi ubhodle uthole usizo. Ukufika kwami la ekhaya ngathi mangizwa ngalolu hlelo lwala ekhaya lwangithinta kakhulu. Ngibona nabanye abantu abakhuluma isitori esicishe esifana nesami. Ngabona ukuthi kuzomele ngixhumane nohlelo nabantu abenza uhlelo lwala ekhaya ukuze nami ngizothola ukukhululeka, ngoba yonke le minyaka bengiphila ngaphansi kwengcindezi. I-stress, ngingalali ebusuku, ngingazi ukuthi lento ngizoyikhuluma nobani. Ngesizathu sokuthi ngeke ngibaxoxele abangani, ngoba umngani uzongithutha yabo, ahambe etshela wonke umuntu. Manje mangithola leli thuba-ke ngicabanga ukuthi ukubhodla kwami kuzongikhulula ekutheni nami ngikhona ukukhululeka, noma ngakuthiwa udadewethu angangithatha ngaleyo ndlela-ke, kodwa mina ngenzela ukuyikhulula ukuthi ngikwazi ukukhululeka, ngoba sengize ngehla ngisho emzimbeni. Angilali ebusuku, njalo mangimbona ngifikelwa inyembezi, kodwa yena engazi ukuthi ikephi inkinga. Udadewethu engimlamayo yena ube nenhlanhla wathola umshado. Mayethola umshado kuze wahamba wayohlala emzini wakhe. Mehlala emzini wakhe vele angithi vele ngudadewethu uSibari, vele ngimjwayele. Sijwayelene nje kakhulu noSibari. uSibari udadewethu kwafika isikhathi sokuthi uyahamba uyobeletha. Uyobeletha ingane yesibili. Le eyokuqala ingane kwafanele ukuthi uSibari ngoba uyasebenza, kwafanele ukuthi angicele ukuthi ngize ngizohlala emzini wabo ngigade ingane eyadadewethu, ngoba udadewethu esesibhedlela eyobeletha. Ngahamba-ke ngoba vele udadewethu waqale wahamba olindela khona ukubeletha esibhedlela. Ngahamba-ke ngogada ingane yadadewethu ngoba bifunda esikoleni. Ngilungiselela ekuseni, ngipheka, uSibari naye mese emsebenzini abuye sekuphekiwe. Ngenza nje umsebenzi wasendlini njengodadewethu. Hayi kuthe yabo uSibari bekuwumuntu oyiphuzelayo. Kuthe ngalesikhathi nje uSibari nami vele bese ngathini bengayena umuntu owesidakwa, kodwa nje bengiphuza utshwala. Bengithinta kancane, not like ngiyilento edidizela. uSibari uthe ngolunye usuku kade sihambile naye sesiphuma esibhedlela kohambisela udadewethu izinto, yabo athi ufuna lokhu nalokhu nalokhu, omagawuni ini. Ngimhambiselile siphuma khona. Athi uSibari uyashaya wena izinto ey'phuzayo nophuzana. Ngimtshele uSibari ngithi hayi mina utshwala ngibuthandisisa utshwala, kodwa lokho okunoshukela ngiyakwazi ukuphuza futhi nakhona ngikuphuzela ukudakwa. Bese ethi uSibari-ke asidlule esitolo eSpar, eTopia eSpar, sithenge into yena ufuna yena ushayela ubhiya vele ngiyamazi ukuthi uyaphuza. Sihambe-ke sesitolo abese engithengela-ke nami 6-pack-ke yelokhuzana eBrutal. Hayi sihambe sendlini, sifike siphuze endlini. Uthe mayise uSibari yena esedakiwe, kwavuka phela angazi noma ngiyachaza kanjani ukuthi abantu besilisa vele ba-weak. Mina ngangamnakile uSibari, mangithi ngiyochama etoilet uyangilandela uSibari, ngithi ngishona ngala uyangilandela, abuye senokungiphuthalaza bosihleli ndawonye sebehlele ngezansi utshwala. Yena lokho engiphuthalaza ngisisusa isandla, hayibo ngibona ukuthi lento ngathi iyakude. Ngithi hey manje inkinga angazi ngizokhuluma nobani, sisobabili la endlini, ingane isilele sekusebusuku vele. Hayi ngize ngimbona uSibari ukuthi ngeke udaba lakhe ngathi lijulile.
Angiphuthalazi kanti nami vele ngangisagcwele ubungane-ke. Sigcine-ke phela sesibambana-ke, sibambana wangiqabula kwawuqala kwethu ukuthandana lokho. Mase ngimtshela-ke ngasase ukuthi Sibari lento eyenzakalile angiyithandi. Angiyithandi lento eyenzakalile, ngicela ukuthi siyiyeke. Okay. Ngoba lento mengahamba izifike kudadewethu ngeke kuze kube kuhle. Athi uSibari ngoba udadewenu usesibhedlela nje ngeke futhi aze ayazi leyo nto izophelela la kuthina. Asale Okay. sesiqhubeka. Nami-ke shuthi nami ngashawa isimilo-ke. Isimilo nami shuthi esangishaya ngoba phela kwakufanele mangithi mina asiyeke lento kube yimina omgolozelayo. Omayo ezwini lakho. Ngibhoke nje ngibhoke ngale ndlela ukuthi mangabe ungayifuni ukuyiyeka lento ngiyahamba la. Uzobona ukuthi uthola bani ozosiza ingane ngoba udadewethu esesibhedlela. Hhayi saqhubeka nje sathandana, sihamba sesibhedlela siyombheka udadewethu vele sesiyathandana kwaze kwafika esikhathini sokuthi-ke sengiyakhulelwa. Ngisalalele ma. Ekukhulelweni kwami ngakhulelwa ingane yaSibari. Angijoli vele ngaphandle ngisukela emakhaya. Angazi lutho nje into ethi mfana ngiyazi. Ukuqala kwami ukujola nje mina ngajola noSibari wami. Mangijola noSibari sithola umntwana. Umntwana kube umngane yomfana. Udadewethu ngimtshela ebone ngesisu sesisikhulu phela uzongibuza ukuthi ngikhuleliswe ubani. Phela akaguli njengoba esesibhedlela uyobeletha umntwana akaguli. Angimtshela ukuthi hhayi ngikhuleliswe umuntu wami awumazi. Kwangekho lula ukuthi ngimtshele. Ngaleso sikhathi mina uNembezo uyangidla. Ngale ndlela yokuthi ngase ngifisa ngisho ukusikhipha isisu. Ngoba ngathi mangimtshela lo ukuthi ngeke le ngane ngicabanga ukuyikhipha wathi angeke uze ukwazi ukuyenza lokho ukhiphe ingane yami. Okay, engicela ukuthola nje ukuthi wahlala isikhathi esinganani usisi wakhe esibhedlela? Kwaba u-3 months. Oh. Kwaba Okay, u-3 months okay. ngoba wayenenkinga yomthungo. Alright. Wateta ingane, eteta ngomthungo. Manje niyacheck-a nobabili siyahamba noSibari? nje siyomcheck-a kwesinye isikhathi kuhambe mina uSibari ashiye imali. Mawukuthi khona into ayifunile ngiyihambise uSibari esemsebenzini. Okay. Siqhubeke sihlale ndawonye nje sasihlala ndawonye ngaze ngakhulelwa ingane. Uthe udadewethu sephumile esibhedlela mina ngateta vele sengisekhaya. Esebuyile. Esebuyile esibhedlela waqhubeka wahlala-ke emzini akhe mina ngamtshela ukuthi nje ingane umuntu wami. Phela futhi naye wayengeke azange lokhu ngiquestiona lezo zinto. Waqhubeka wahlala. Esebuyile ngaqhubeka ngahlala nasisisu. Phela ngisivela kwaziwa lutho nami mehleli ndawonye vele ngi-acta as if ngathi ngikhuleliswe umuntu wangaphandle. Hhayi umuntu wala endlini. Qhubeka ngahlala kwahamba isikhathi sekusondela iy'nyanga ukuthi ngitete ngahamba ngaye ekhaya. Ngamtshela uSibari hayi sengicela ukuhamba. Ngamtshela nosisi wami esebuyile esibhedlela ukuthi sengicela ukuhamba ngekhaya ngoba sekusondela iy'nyanga zami zokuthi ngitete. Ngahamba ngaye ekhaya. Wafika isikhathi ngisemakhaya ngateta umntwana kwaba right. Sixhumana ngefoni. Ingane wazithenga ephuma kusisi wami athi uye emsebenzini kanti uzobona mina esibhedlela angiphathele nje zonke izinto ekufanele ayiphathe zengane nami sobabili. Imali futhi ubeyifaka ngisakhulelwe ngihambe ngemaklinikhi ngiyoqukuza. Sahamba ngalokhuzana-ke ingane indaba ivela mase kutheni ingane isikhulile isindala. Ingane mayisikhulile iyafana nomkhwenyana wasisi wami. Iyafana futhi yavele aphuma uyena. Yo. Usisi wami yena angayinothisi leyo nto. Kube omakhelwane abathi hayi bo yaze yafana ingane nomkhwenyana wakho. Nami futhi ngizwa hhayi ukuthi ngizwa nami ababengixoxela abengibajwayela ukuthi hayi bo yazi uMasibani uthi kanje ngithi mina hayi bo ngijwayela ngabe phela iy'ngane nje ziyafana kusho ukuthi kuqondene ngizothini vele. Hhayi ihamba indaba abantu belokhu beyikhuluma ingihlukumeze nje lokhu ingihlukumeza ngingazi ukuthi kona ngoba vele lento abayishoyo iyona kodwa manje akulula ukuthi
ngikhulume kusisi wami. So namhlanje nje ngithema ngathi mangibona le show ungabona ukuthi iyona ndlela efanele ngiyikhulule ngayo ukuze ukuthi noma kuthiwa ngiyahamba emhlabeni ingane yami iyozwa ubuhlungu uma kuthiwa sengihambe emhlabeni isizwa kuthiwa uma waye kanje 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 mina ngizalwa ubani ngcono ngivele ngiphumele obala ngisaphila. Ngazi nje ukuthi dadewethu angimazi noma uzongixolela, angimazi noma uzo-actor kanjani, kodwa ngithe nje akuqunge isibindi ngimtshele ngoba lento iyangihlukumeza, angilali ebusuku. Usathandana nosibari wakho? Hayi, sesahlukana. Okay. Ngamtshela nje ngathi hayi asiyeke. Sehlanganiswe ingane kuphela. Ingane isingakanani manje? 5 years. Okay. Lo ngiyakuzwa sesami. Ake ngithi nje siyabonga ukuthi ufike la uzosebenzisa lona lolu hlelo lolu ukuthi ubhodle kudadweni. Uma ucabanga lolu daba lola ngalithatha kanjani, umuntu onjani, umuntu onomoya ophezulu, umuntu onomoya ophansi, umuntu kanjani nje ungathi uyasichazele ngaye? Umuntu onomoya ophezulu ngangokuthi yabo nje i-stress esangiphatha kakhulu, i-stress esingiphatha kakhulu sokuthi ngiyamazi izinto uyithathela phezulu, angenza noma yini. Mina ngoba ngumuntu ongakwazi ukukhuluma ngilindele noma yini, umuntu othathela izinto phezulu, ongakwazi futhi ukuthula. Vele ukumtshela kwami ngiyazi ukuthi kuzobe sekwazi wonke umuntu, kodwa futhi naye mhlawumbe indlela azobe zama ukuhila ngayo. Kodwa sesomdala. Umgilani ngempela usomncane. Ayi, kulungile siswami, sizokulekelela ukuthi mhlasimpe uyithole lento oyicela kutheni. Ngoba umsebenzi wethu uqinisekisa ukuthi uyalithola ithuba lokuthi ubhodle bese uthola usizo egcineni. Ngoba ayikho into ebuhlungu nje ukuthi kube khona izinto ezikwenza ungalali ebusuku ekwenza uyiquestion ubuwena ukuthi ufike kanjani la ukhona. Ngoba kwabanye kuyenzeka ukuthi omunye azafisa ngisho ukuthatha impilo yakhe ngenxa yezinto ayezenze ekudala acabanga ukuthi ngeke isalungiseka. Kanti ayikho into engalungi emhlabeni. Ayikho. Ngike ngakuzama nalokho ngabona ukuthi hayi ngaphuza amaphilisi. Kanti ngizosheshe ngibone umakhelwane wayezekhaya bangiphuthumise esibhedlela. Ngike sengizame kaningi. Enye into-ke nobugwala bukhona ngaphuza amaphilisi. Lokho kwentambo-ke ngakusaba kona okwentambo. Kodwa lokho kwamaphilisi ngawaphuza impela amaphilisi. Ngizame kaningi ukuzibulala. Manje ngiyabona ukuthi sengiphila isikhathi eside nalento iyangihlukumeza kakhulu, iyangihlukumeza. Okay mama, ngicela ukuzwa lokho. Ake ngithi usisi sizozama ukuthi simthole bese ahlale la eduze kwami ubhodle umtshele konke. Siza ukuthi thina inqubekela phambili. Mbukele ekhaya, kunzima ungayindawo, sisazothi nje quwe ezitolo, sothi sibuye nayo sisi. Usisi kama siyabonga kakhulu. Asibonane mesibuye ezitolo. Mbukeli wayo iBlack Life TV, nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini. Abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlishwa imimoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze. Woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana-ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM. Shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u-200 we-transport, amaqanda awu-6, ubisi 1 liter, ibomvu, bese kuba umcako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile. Ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo. Mekuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle insebenzo eyikhona ithi ngibalela. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage. Mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke
zonke zo-4 ngosuku okuyobe kuyiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748. Mbukela ekhaya, ngicela ukuphinde ngikwamukele ohlelweni lapho sithi khona Bhodla bese uthola usizo. Njengamanje-ke sesinayo sisi. Uma ukuthi khona ububhizi ngakho, ngicela ukubeka eceleni nje ke uze udaba ngoba njengamanje sinabo babili sozwa ukuthi into ithini. Kunjani mama? Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila nami. Bengisacela uzazisa igama nesibongo. Igama lami nguZodwa Ngwakandlela. Okay. Yebo. Siyajabula ukwazi ma uyamazi lo sisi lo ehlela phambi kwami. Ngiyamazi, ngethukile njengoba ngimbona nje ukuthi kazi yini le angibizele yona bengeke akwazi ukuhlala nami phansi sikhulume. Kumanje nje ngiyaqhaqhazela, ngiyavevezela ngoba angazi ukuthi ungibizelani. Okay, nokhululeka mawami, ngehlisa nje umoya. Sizozwa ngaye ukuthi into ithini. Ma, ngicathi ungakhuluma naye manje. Dadewethu, ngiyazi ukuthi bungangilindela ukuthi uzongifica la. Akukho futhi engeke ngakutshela kona ukuthi mhlampe ngenze khona ube khona la ubizwa khona. Ngithe mangizwa le show le ngabona ukuthi le show le ingakwazi ukungisiza ngoba isibasizile abantu abaningi abanenkinga efana neyami. Noma lento sekuyisikhathi eside yenzeka, kodwa mina ebengihlukumeza bengakwazi ukubheka, bengikubheka phela ngoba udadewethu, kodwa usuku nosuku mangikubona bengifikelwa yinyembezi nobuhlungu ukuthi kuwena angibanga udadewethu, angibanga usisi wakho. Ngiphoxile kakhulu ngale ndlela ukuthi angazi ukuthi masisuka la njengamanje sizobe sisabandawonye yini, sizobe sisakhulumisana yini, sizobe sisazwana yini. Ngilana sisi wami ngizokutshela ngodaba lami noSibari. Ukuthi unjani? Uyakhumbula ngalesikhathi uyobeletha umntwana wakho wesibili esibhedlela, wahamba wayolindela esibhedlela wolindela ukubeletha umntwana. Ngasuka emakhaya ngashiya into zami engizenzayo, ngahlonipha uSibari ukuthi uSibari ngobe esebenza ngeke akwazi ukunakekela ingane. Ngasuka ekhaya ngeza ngazohlala nengane. Ngahlala nengane ngenzela yonke into, ngivuka ekuseni ngilungiselela ihambe esikoleni, ngipheka, ngenza njengoba wawenza nawe. Kwafika isikhathi sokuthi uSibari sahamba saya esibhedlela sayokubheka, kade ucela ukuthi asikulethele izinto zokufudumala, igawuni nama-slippers ney'mpahla zengane. Masiphuma lapho-ke esibhedlela ukuyokubheka, uSibari wangibuza ukuthi ngiphuzani. Ngase ngiyamtshela uSibari ukuthi mina angiphuzi Sibari, kodwa ngike ngithinte nje utshwala, bathi angena umuntu odakwayo nokukhonzile utshwala, kodwa mangiphuza ngiphuzela utshwala lobo bunoshukela. Vele phela uSibari nawe uyamazi ukuthi uyayiphuzela. Sahamba saya esitolo, wafika wathenga utshwala bakho uSibari obabayo, mina wangithengela i-6 pack ye-Brutal. Sahamba saya endlini. Masifika endlini safike nje sahlala waphuza uSibari nami ngaphuza. uSibari mengabe esedakiwe, uSibari lokhu engikhuthalaza, waqale ngokulokhu engilandela, ngithi mangiyochama angilandele, ngithi mahleli kusofa lokhu engikhuthalaza, nginganaki. Ngathi ngangisukuma, ngasukuma isandla sakhe esila kumina, ngasisusa isandla sakhe. Ngitshela ukuthi nje mhlampe noma usedakwe kakhulu angazi, kodwa nje akungifikelanga ukuthi uSibari angenza into ebhedayo kumina. uSibari kwahamba ngambona esengihaga, esengikabula, nami ngagcina sengimkabule. Uqala kwathi kwethu ukuthandana-ke saqala Ibambe lapho-ke mntakamama, ibambe lapho-ke.
Ungibizela ukuthi wena uzongitshela ukuthi ngokuhamba kwami nje ngithi ngisize uzongigadela umntanami. Wena ubona ukuthi fanele nenze lento enayenza nosibali wakho pho. Kwaba into ekanjalo dadewethu. Manje ngiyabona ukuthi lento iyangihlukumeza. Ngcono khona ukuthi ngikutshele kunokuthi utshelwe abanye abantu. Ngcono utshelwe yimina. Kube kuwena ukuthi u-act-a kanjani. Ngale ndlela engenza ngayo ngenzela ukuthi ngiyikhulule ngoba angikutholi ukukhululeka. Kusukela manje-ke kusukela nanamhlanje usuka le uzongiletha la kulabantu baka-Black Love ngihambalaze ngento owayenza ngamabomu. Sangagcina-ke lapho futhi ngagcina ingane le enginayo umfana. Naze nazala ingane. Wena awufundanga ngisho ukufunda okokuqala. Mina kade ngisebenza benginondla ekhaya ngokuhamba kwabazali. Bengikondla isikole futhi awusiqedanga. Awuzange usiqede nanesikole. Ngithi ngiyakuzama ekugcineni wena uzolala nomnyeni wami. Kusukela namhlanje dadewethu okwami nawe uphelile ngoba uhlulwe yini uhlula ukuyiphatha awunayo into ethi isimilo. Ayikho into esimilo. Akwazi ukuthi njengoba silamana nje nawe ngimdala kunawe ukuthi mangikushiya ngikuthemba wena kufanele ukuthi ukwazi ukuthi wena uzolala nendoda yami pho. Okay, mami. Cha ngani yami ayikho nawe into engizoyikhuluma nawe. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Hayi ngeke ngizokwazi ukuhlala phansi. Uhlambalazi ayikho kade ngikondla ngiphakela ngenzela ingane ngaleso sikhathi. Ngangisa ugqoke nje ugqokiswe yimina wena. Ugqokiswe yimina. Ugqokiswe yimina wena. Cela uhlale phansi. Hlala phansi. Ugqokiswe yimina wena. Yonke into ebengikwenzela kahle. Manje uzobukisa ngami ulala nomnyeni wami. Uzuyazala uzala ingane. Okay. Mama, ngiyazi kuningi. Ngiyazi kuyasinda. But ngicela zama ukuthi singaze sifike kubekaneni isandla. Imoya zama ukuthi siyehlise ukuze sizozwana. Uyazazi izinto engimenzele zona? Awuzazi angithi. Uyazazi izinto engimenzele zona? Cha. Ayikho into engamenzelanga yona. Ngize ngiyamcela ngoba bengimcela nje ngoba ngumuntu engimthembayo kakhulu. Ngoba ngiyazi ngimsusa phansi ngimbeke phe ayikho into engathi angeze ngangithi akezongigadela ingane yami angisho ukuthi akezogada umnyeni wami. Yena wesehlula yini ukumphebeza umnyeni wami noma biza amaphoyisa. Qinisele ngiyakuzwa. Uyayizwa leyo nto? Wengabizi ngane amaphoyisa mebona ukuthi uyahlukumezeka. Naye waba nobudedengu. Ayikho into ezophinda ingihlanganise nawe mina. Hlulekile mina uwena. Ngiright ngawe. Ngiyakuzwa. Ngiyazi ukuthi ngenze kube inhliziyo lesho njalo ngokuthola zonke lezi zinto oyitholayo. Kodwa engicela ukukuvezela kona angisho ukuthi uright. But engicela ukukuvezela kona ukuthi njengoba la isiyamhlupha lento. Uthi simhlupha isikhathi eside futhi unovalo. Asitshele kona thina ukuthi uyasaba ukuthi akutshele kona. Lento le uthi useyivalele ngaphathi kuyena iminyaka and ayimphethe kahle. Siyazi ukuthi umuntu ekufuze ngaba aphathekile kahle ngalolu daba uwe njengoba usulitholile. Kodwa ngicela uqhubeke umuphi indlebe umlalele mhlambe uzoyithola impendulo zokuthi kufika kanjani lapho and ithini into kuyena uthini nembeze unembuzo ngicela umbuze manje uzoba khona ayiphendulele kodwa inkathi unyusa umoya impendulo ngeke uzuyithole kahle ma. Uyazi ngani nami yabo nje kumanje nje kwayinawe nje angisafisi kwakuba la nje angisafuni ngisho ukumbheka yabo ngihlukumezekile inkinga ubona ngihlukumezekile ayikho into kade ngamenzeli mina yona. Ngiyaxolisa ma kodwa sizama ukuthola isombululo zazo zonke lezo zinto lezo. Ngiyazi ukuthi ubhlungu and ubhlungu bakho ngeke kuphele la. Usazokuyiloko uyicabanga lento lokho ibuye emqondweni ukuze siphume la sonke sisizakele. Ngicela sizama ukuthi indaba siyixoxe kuze kube kufike ekuthenini ngempela niyaflathelana nomphelo noma njengomndeni. Ngoba egcineni nizele umuntu oyedwa. Umuntu oyedwa lo engikholwa ukuthi ngeke aza kujabulela ukuthi nihlakazeke ngenxa yezinto ezenzeka zenziwa umunye kuwena. Ngicela ma uqhubeke ukusebenzisa leli thuba leli ukuthi ukhulume nodadweni. Ma understandise ngoba unembuzo. Akuthi noma sengasekho la kunezinto ayibuza khona athola impendulo kuzona. Right? Ngoba njengoba nawu la ufisa ukubhodla konke, akukho ufisa ukukushiya, ufisa ukuthi uthi uphuma la ufile njengomuntu okhululekile, ususa umthwalo emahlombe akhe. Qhubeka ukhulume nodadweni and kuzomela uxolise. Njengomuntu olibonayo iphutha lakhe, izinkulumo zakhe azikukhombisa ukuthi iphutha lakho uyalibona and ufisa ukulungisa. Yena siswami ingane le khona eyakho sibari. Kwakungekho lula ukuthi ngazama kaningi ukuthi
ngikhiphe isisu kwangenzeka. Ngamchazela noSibaba ukuthi lento eyenzakalayo angiyithandi, kodwa ngoba futhi sekunengane ngamcela ukuthi angambuza ukuthi azikho iy'ndawo la azikhona la kukhishwa khona isisu. Ngicela ukuphula ulimi. Cela njengamanje kungabi khona umuntu esimsolayo uSibara. Angithi igama olikhiphile ukuthi nanithandana. Ngicela u-own-uphe kuyona yonke into eyenzeka. Ungaphusheli i-blame komunye umuntu ngoba yonke into eyenzeka wawuvumelana naye. Hayi nesibindi. Akukho owakunqaba, akukho wakwenziswa kona ngenkani angithi. Nesibindi. So ngicela u-own-uphe kungabe uSibara unephutha. Ake yonke into oyishoyo isuke kuwe. Sathandana nje noSibara, sathandana nje nathandana kwabamnandi nazala ingane. Hayi nesibindi. Angikufuni unesibindi. Ayikho nje into esophinda sibhekane nawe. Ahamba ezongibheka esibhedlela, nemali futhi ubeyifake ingane ukuthi sihambe semakliniki. Bekwenza konke nje uSibara ukuze kube manje usayenzela ingane yize noma angasathandani naye, mina angisathandani naye. Sungakhuluma mama. Angisathandani naye. Ngisathandana. Kwazi kwabe niyazala nizalisana ingane lo nithandanile nje. Umyini enza ukuthi umyeke. Usumyeke ngoba nake esekuzalisile. Ubungavele ngani uqhubeke ngoba vele senizazala ingane. Ubungamthatha ingane vele kuba wakho. Mina ngisazomenzani njengoba esenje. Ngizomenzani? Akasasebenzi useyinto usumthatha usumbuyisela kumina. Angithi kwakumnandi nihleli ninonke nizalisana ingane nidla kahle ne-right. Angiboni into efanele uyixolise kumina. Thatha nje umnyeni wakho ngiyakupha hamba nonke ngiyakupha. Ayikho into engayikhuluma nawe, ayikho uxolo lwakho nje ngi-right ngane. Ukuzehlisa kwami kuwena, hayi ngoba mhlambe ngikuthatha kancane. Iphutha liyenzeka noma ubani. Nami ngiyazi ukuthi bengilindele noma yini ozoyenza kumina ngoba lento engiyenzile ngikholisa ubunja. Akusizi ukuhlala nalento iminyaka ngibe sebesabandawonye. Bekufanele vele ngikutshele ngoba ekugcineni vele bengafuni ukuthi uzuzwe ngabanye abantu. Ngcono utshelwe yimina umnikazi wendaba. Okay, ngicela ukuthola la. Ngicela ukuthola. Uhlukane nini nomkhwenyana wakhe noma ngithi wakhe ngoba sekuphini? Hlukane nje sengihambile emzini wakhe. Noma bengaqeda umbuzo. Nihlukane nini? Esasebenza noma engasasebenzi? Hlukane esasebenza. Umsebenzi umphelele vele sesihlukene. Alright. No bengifisa ukuthola lokho nje kuphela. Okay mawami, ikhona indawana kuwena ethi mhlasimpe ngelinye ilanga ningavuka nodadewenu seniflathele yonke lento aqeda ukutshela yona? Angazi kani yami. Angazi. Kodwa ngiphoxekile angifuni uqamama ngiphoxekile kodwa ke ayikho into engizoyenza ngoba sekuze kwanengane phakathi. Kodwa yena angisamfuni ukuthi aphinde emzini wami. Anginankinga nengane ngoba ingane akuyona eyilethile emhlabeni. Ingane ayinacala. Kumele ukuthi ingane ngiyisupport. Angazi kuzoba kuyena ukuthi uyangithemba yini ukuthi mangabe evakashisa ingane ngizoyiphatha kanjani ingane yakhe. Wena ma uyayithemba kodwa ngengane yakhe i-safe mise ezandleni zakho. Ake sithi njengamanje njengoba usadiniwe indaba usanda kuyezwa. Mangathi uyafika kusasa ingane. Ayingeke kusasa safuna ukuthi kwehla kancane lokho okungiphethe kabi ngoba ayingihlukumezile ingane yami angifuni uqamba mangihlukumezile ngendlela ebengimthemba ngani nangendlela ebengimthanda ngayo ungiphoxile. Okay mama no ngiyakuzwa ngoba ke kuthiwe ma awukho umgqomo okulahla umuntu usho ukuthi ayikho indlela yokuthi mhlasimpe ngelinye lamalanga nihlale phansi njengomndeni nilungise lento le. Angazi ngempela ngifuna uqamba amanga angifuni nje ukuqamba amanga kwamanje ngi-right ngayo. Mhlambe ngelinye ilanga kuyokwenzeka sixolelane kodwa kwamanje ayingeke ungiphoxile. Ayikho into ebengamenzeni yona lo mntwana uyazi. Ngize ngimthatha ngoba ngithi ake zogada emzini wami ngoba ngiyazi ukuthi umuntu vele ngimthembayo kodwa namhlanje ayi ungiphoxile. Okay, ngiyaxolisa kakhulu ukuza lokho and ngiyazwelana nawe ma. Engicela ukusho ukuthi la ekhaya uma usufikile wathola indaba ekanje kakhulukazi ezikulimaza ngalolu hlobo sibe nendlela yokukulekelela ukuthi uthole i-counseling. Uyabo ukhanselisheke ukhanselisho odokotela abasezingeni aba-understandayo abazokwazi ukuthi bakuthathe bakubuyisele endaweni e-right. Ungasali umuntu ozizwa ngazi ukuthi kushuthi wawunganele, ungasali umuntu ozizwa ngazi ukuthi khona into eshodayo kuwena engakho umkhwenyana aze agcine enza lezi zinto azenzile. Akusili iphutha lakho futhi akusili icala lakho. Konke okwenzeka konke futhi okwenzakalile. So cela ukuthi usivumele ukuthi
u-attende lolu hlelo le-counselling. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Siswami usuzwile-ke uvo lesi ngalolu daba lolu futhi busivezelile ukuthi kukona konke ulindele noma yini. Engicela ukukuthola njengamanje ukuthi uzizwa unjani njengoba usubhodlile kuyena umuntu obufisa ukubhodla kuyena waluza udaba. Uzizwa kanjani manje? Yini oyifisayo moving forward? Mina ngiyafisa ukuthi usisi wami angixolele noma engeke angixolele namhlanje kodwa angixolele nje sibuyele sizwane njengabantu bandawonye njengomndeni nje kungabi bikho into njengoba ethi yena akasangifuni mina kodwa mina ngiyamthanda mina njengodadewethu. Ngiyafisa ukuthi nje angixolele nje ngakho konke engikwenzekile. Ngiyafisa ukuthi angixolele siqhubeke sizwane njengabantu bandawonye. Ngiyazi ukuthi yena nje bengaxolanga manje mhlambe ingangashintsha indlela ozizwa ngayo, but engizama ukukuthola la ukuthi uzizwa kanjani njenge-Black Lives njengoba sesikunikile ithuba lokuthi ubhodle. Ukhona nosafisa sikwenzele kona noma wanelisekile? Ikhona into ocabanga ukuthi sazoqhubeka ikwenza ungalali ebusuku? Ile ayishilo ukuthi akasangifuni eduze wakhe yona-ke ezongihlukumeza kakhulu ngoba egcineni kwakho konke sisabandawonye. Okay, ngiyakuzwa. Iyona leyo. No, mhlambe enye into engayicela ma, ungakwazi ukuthi u-attende ama-counselling amabili. Ukhona ahlukene ma, ukhona eyokulekelela wena njengomuntu owedwa la ukwazi ukuthulula khona yonke into futhi uthembe ukuthi iphephile into yakho. Bese kuba khona eyomndeni la ukwazi khona ukuthi uhlale kanjena udadewenu nilekelelwe ukuthi kancane kancane ngonyawo lonwabo ma kungajahiwe. Kancane kancane ni-understandane, nithole indawo ethi njengamanje akusekona lapha, akasenayo leminyaka yenayo ngalesa sikhathi, and ikusasa vele lizogcina lenidingile nilobabili. Kusangenzeka kube khona umcimbi onidinga nihlangene, kusangenzeka kube khona into edinga ukushiswa kwempepho inidinge nihlangene. Kuyokwenzakalani ngaso sonke isikhathi niyothi menihlangana uphakamise isikhala viki? Ngicela ukuzwa ngawe, ikhona mhlawumbe indlela mayo ukuthi ungazivumela ukuthi ke ni-attende le counselling yeni nobabili la nizokwazi ukuthi angithi uyazi ukuthi lento le usazophinda uzizwe ngenye indlela ngayo, kusengenzeka ikhuphuke, kusengenzeka yehle. Ake sisebenzise lona-ke leli thuba lelikhona usakanje ukuthi ni-attende leyo counselling leyo, niloku nicathulisana kancane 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 niye endleleni yokuxolelana ngoba asikwazi ukunishiya kanje. Imvume sicela kuwena ukuthi niphinde nibe nohlelo la ni-attenda khona nobabili, nihlale kanje nobabili nodokotela okufundiselwe lokho ukuthi anilekelele. Okay. Ngisacela umasondeza i-mic ebese mhlawumbe ayangitshela ukuthi ucabangani ngale yeni nobabili. Ngiyacabanga kona nayo i-counselling ngiyakuzwa nganami ngangisiza kakhulu ngoba nje hayi kumanje angikho right, kodwa ngiyacela ukuthi uthi ukunginikeza kancane isikhathi kuqale kwehle ngoba kwamanje akuvuni mangimbheke njengoba elapha phambi kwami nje. Manje angiboni ukuthi mhlawumbe izoshesha i-counselling ingisize ngoba ayi sazocabanga. Ozoyi-attenda nje kusuka mhlawumbe phambi kwakusasa uzokwazi u-attenda le yakho wedwa nodokotela? Yebo ngizokwazi. Mhlawumbe singakunikeza isonto noma amasonto amangaka ukuthi nikwazi ukuthi niphinde niyenze nobabili ngoba kubuke ngazuthi yena akasophinda abe right ngokuxabana kwenu. Uyalazi icala lakho, uyasazi isono sakhe, yebo uyawavuma amaphutha akhe, kodwa uyafisa njengomndeni ukuthi niphinde nibuyisane. Mhlawumbe ucabanga ukuthi ngathatha isikhathi esinganani ukuthi uphinde ukwazi ukuthi nihlale phansi niye kadokotela ke nikhulume nibone ukuthi khona ninqubekela phambili? Ngicabanga ukuthi ingane yami 2 weeks uzobe so right, mhlambe kuzobe sekuthe ukwehla nakancane nakumina. Okay. Okay mama, noyakunake siswami. Nanga udadewenu kungathi uyakunikeza isikhala esincane senqubekela phambili. Uzizwa kanjani ngalokho? Ikuphi ufisa ukusho kuyena? Zodwa dadewethu ngiyabonga ngalokho nje okusho ukuthi mhlawumbe kuzohamba hamba ungixolele. Ngize noma bengilindele noma yini noma kuthiwa ungangixolelela ngenyako zabo nginankinga ngoba into engayenza ayikho. Cela unyuse i-mic kancane mama. Ngiyabonga nje ukuthi ulwamukele uxolo lwami nokuthi sizokwazi uku-attenda ama-counselling sisobabili. Okay, kulungile. Ngicela ngithembise-ke mawami ukuthi mase niphuma lapha ngomnyango angeke nibambane ngezandla. Nikhulile, sivumelene ngokuthi indlela yaphambili sizoyithola. Ngicela ningithembise ukuthi
akukho ukuxabana okuzophinde kube khona ungangokuthi mhlawumbe kukhona ongalimala. Cha ningithembise nobabeni. Okay. Anginankinga mina. Dadewethu ayenzeka amaphutha kodwa kufanele sidlule entweni. Kona ngiphatheke kabi kakhulu angifuni ukuqamba amanga. Ngihlukumezekile kakhulu njengendlela ongenze yona. Kodwa ke ngicela usondele eduze kwami isihagane. Sobona ukuthi ukuhamba kwesikhathi sizokwenza kanjani. Ngiyabonga kakhulu ma. Siyabonga kuleyo ndawo. Siyabonga kakhulu. Mbukele ekhaya. Selihambile kuhle laze lafika la. Ngeshwa ke nami sekumele ngivalelise ngoba kubuye ngazuthi khona inqubekela phambili sizoyiwina le ndaba. Qhubeka ke nawe lapho ucommente, ulike, usubscribe. Khumbula ayikho into ebaluleke njengombono wakho. So phinde sihlangane ngokuzayo khona la ku Black Life TV ohlelweni lapho sithi khona Bhodla ebese uthola usizo. Khumbula ke mina intokazi yakacele ngizohlezi ngikuhlubela udlube ekhasini. Ayikho engizoyibambisa vele ngekhanda ngizokulethela yona ishisa ngaso sonke isikhathi sicazulule nawe phambi kwakho. Ngiyabonga kakhulu sihlangane ngokuzayo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Black